Mashelela bafethu sisashelela khona la eMashelela TV inensizwa ke bafethu insizwa sencane le ene talent elisimangalisa ethe mayifika la kuMaskandi yafika nje yalandela umthandeni edlalela ingoma zamthandeni ezindala bayithanda abantu ithe mayifika uyizweke mayisithi kulungile babhema namhlanje nginayo mfethu asikubingelele sikwamukele la kuMashelela mfethu kuthi kunjani ngikhona ngane yakwethu konakele kusebhlungu namhlanje nisuka from Joburg bafethu nizofihla insizwa usiqiniseko insizwa ngicabanga ukuthi nihlangane nayo la ku TikTok wenza into enhle mfethu emphakathini but sekuphenduka kabi manje because senigcina senithuka seningasakwazi ukujabula ngathini mfethu ngalento mfethu angisumuntu okwazi ukukhuluma isikhathi esiningi ngikwazi ukuthi ngigibele phezulu kwengoma bese ngithi zasevulisa yabona kodwa uma kuyinto kanje kunzinyana mfethu kunzinyana nje kubhlungu ukuhamba nje komuntu general kubhlungu bese kuphinde kuzoba bhlungu ukuhamba komuntu bese kuyamenesa nento ethile uyabona so manje futhi ngakusho hayi sihlukumezekile nje sonke somphakathi ka TikTok sonke futhi sikumphakathi engizothi zasevulisa sihlukumezekile bese kuphinde futhi sizohlukumezeka njengomphakathi wakwaMaphumulo mfowethu kufikile nakuwena sibonile ubhaliwe nasephepheni ukuthi ngomunye wabantu ababalwayo ekubeni awukazi uthuke umuntu futhi awukazi wenzeka kabi umuntu angifuni ukuthi usiqinise ngoba la uthuka umuntu kodwa bekhuluma into ayibonayo noma engekho right ungathini mfowethu because igcina isifinyelela even nakumama ekhaya futhi kunzima yabona nje ngoba ngisho ukuthi angisumuntu okwazi ukukhuluma bengilokhu ngigqibile nje ngithule kodwa uma sekuqhamuka ukuthi ngoseliqhamuka kumzali esethi umzali ungibiza ngegama kaMphumuzo uphuma kulento wenu ngoba isinomngozi sengibona iphepha lakhe sengibona igama lakhe ephephandabeni uthenga iphephandaba ngokuyifundela nje ukuthi indali kuphi indali eseboxer indali eseShoprite uma esebona igama lengane yakhe kusuke sokuyingozi nyana noma ngathiwa bekukhona umuntu osuke edlala bekukhona umuntu osuke eqinisile kodwa ukuvela kwegama lami endaweni kanje akukho kahle futhi akukho kahle kuyahlukumeza kuphinde futhi kuzokhandlana nomoya ukushonise phansi straight ku discourage kahle hle ukuthi igama selivela kanjani lapha ngoba ngizazi ngumuntu ophusha kakhulu lento yokuthula yabona ngoba ngikwazi ukukhuluma kana kwethu futhi ube insizwa efike nokuthula wona kuMaskandi othe noma abantu bekhuluma kodwa wena wayifikela nokuthula wawumuntu ofika ehlala phe kwengoma njengoba ushilo eqaleni siqala inkulumo ofike ehlala phe kwengoma abantu bakujabulele namanje usunabalandeli ungathini einganeni mfethu ezikulandelayo mfowethu ngifikile khona ngafika ngokuthula ngafika ngento engajwayelekile noma ibikhona ke kodwa mhlambe ngingathi ngiyenze ngendlela engajwayelekile cha mfowethu ngiyaqhuquzela lapha ngoba lapha umuthi nginabalandeli zihlukene enhlaka ukhona ibandla elisesikoleni ematheshara elingilandelayo ukhona ibandla elisema high school elingilandela kwezokuthi kwezoyifundo yabona bese kuzoba khona ibandla elingilandela kwezoMaskandi kuleli lingilandela kwezoyifundo ngiyasho nje bafuna ukuthi ayibambelele zifunde iqiniso bese uthi ngapha kuMaskandi azizwane bafowethu bese sibeka umoya phansi mfowethu sesivala ezasewulisi namhlanje iqhawe lakho seliyithathile lento ngicabanga ukuthi sekunenation ezasewulisi sekunomculo othi umthandeni mina ngicula ezasewulisi akuseyiwona umculo noma imophe ngoculayo okumculo owuthola kuwona wonke umuntu because even yonke ama province uyawuthola lo mculo akusewona owamaZulu noma okwaMaskandi kuphela but ungathini ngaleyo mfowethu oqala nje engakusho ukulokhuzana ukubonga kuyo umthandeni SK irecognition ngoba uthi uma ngirecognizer wangagcina lapho wangisponsorisha ngisho nakuma graduation wangagcina lapho walokho nje njalo makuthiwa kukhona okanjani angithinte kusihamba kahle mfana omncane ngithi hayi nobhuti kuhamba kahle noma singaxhumaneke njalo uma kuthiwa nje kuyenzeka sihlangana endaweni eyodwa bese walithatha nale team lelo walivula kakhulu ngoba mina bengayenza ivideo ezasewulisi kodwa ngenxa ya TikTok ukuthi into yathatha 3 months 2 months bese yaphasha kuphela kodwa manje uma sithatha wayivula yavela yangena straight kwa nation ephelele so mfuthu ukubonga nje kakhulu kuye ngiphinde futhi ngibonge nje nakubantu indlela mfuthu abantu abatshengisa ngayo uthando angazi noma kudala ukuthi ngithobekile kibo ngishena nje vele kodwa nje ayimfuthu ngibonga kakhulu abantu bonke zonke inhlaka nasegoli bengisenodwa West izolo liyabhubha mfuthu ngibonga nje kakhulu kubantu mfuthu futhi siyabonga kakhulu isikhathi sakho ngane yakwethu and iMashelela bafethu shelela sikhona la and ingane zakwethu yimina
elenjabulo ihora bafowethu ngicabanga ukuthi ngenzeka konke sininikeze konke bafowethu nganikeza konke benidinga sikhona bafowethu sazo lokho sininikeza futhi siyathobeka kakhulu isikhathi senu thank you very much Qhubeka ke siyabonga.